nje nokubhekana ngobulenge sengahlala khona nje. Kuyakwakha isihlahla langalime sathi ake ungigcwebele umehluko phakathi kwenyanga nomthakathi. Ngasekukhuleni kwami mina bengazi ukuthi inyanga ilabo bantu abalaphayo futhi abaphikisayo, kanti umthakathi uyalimaza futhi uyabulala. Wayesathi mhlawumbe hhayi, mhlawumbe angazi noma singabe kuwukushintsha komhlaba nje noma ukuguquguquka kwezimo, ngoba mina laba engibabiza ngezinyanga bebenokubulala laba abazalwane baleli mhlophe ngabo bathi bawumuntu onzima bengabe bezokwazi ukuyolapha abanye abantu ngapha. Kodwa ngifuna ukukhuluma into enobufakazi bayo. Ngiyabona nje lamaneloni bayilapha, banokufika lapha. Uyabona nje ngoba ngilapha mina